course kuma tournament aso niyabona moza ngithi niyahamba like tournament to tournament. So like what are some of the things eningazishintsha when it comes to a field or off the field and imsebenzi wenu as ama commentators? Eish, mele basiphatale. Yabona imali ayimali simathatha. Phela thina sisebenzi yabo. So this is our own hustle. Yangizona. So if when we tournament organizer angibhatali, you are killing the spirit. Phela ngiyenzela imali. I have the passion, the love for football yangizona. But at the end of the day, loyalty doesn't pay bills. Money pay bills yangizona. Yana sendlini bayasikwatela ukuthi sila. Mangena nginayo ukuthenga izinkwa ama the whole thing phuma ema ground. So nama play exactly kushuthi ma win i-tournament labadlalela 100 or whatever. Mawuceda ukuwina bakuphintwa yakho simple simathatha. Sha. Wena my brother yini into ongayishintsha? Ay mani imqondo yama tournament organizers man. Yabo. Hayi ukuthi nyabajaja yabo sonke sawayenza ama mistake ne. Amaka kumele nabo babuye man. Yabo. Yeah ngoba manje babulala ispirit sethu uyobulala nespirit samagents yabo. Yeah without commentary njengobusho nawe there's no football ekhasi. Kumele kube nomgaga ka yangithola baby.